Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzi bantu yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Akekho ofana naye, akekho njengaye. Sibonga ukubona usuku lwanamhlanje. Usuku luyisibusiso ngendlela emangalisayo. Ngiyacela ukuthi ngiguqe ngikhuleke siye kuNkulunkulu wethu, simcele simncenge ukuthi abe kanye nathi ngomoya wakho ingcwele, nomoya ongcwele akhulume azambule phakathi kwethu. uJesu Kristu inkosi. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Sibonga uthando lwakho sithande ngalo namhlanje ekseni. Ukuba Nkosi usigcine sikwazi ukulibona usuku lwanamhlanje. Engabe sesikwenzile yini osidalele khona ukuba sikwenze ngalolu suku. Engabe uma singahamba manje sofika esithini ezulwini. Sesikwenzile yini lokho osinikeze khona, osinikeza lolu suku ukuze sikwenze. Sisize Nkosi siyazi intando yakho. Sisize Nkosi siyiphile intando yakho. Sisize uNkulunkulu wethu sihambe njengokuba wena wahamba usahamba emhlabeni Nkosi Jesu, ngoba lokho kunomvuzo omkhulu ekhaya ezulwini. Siyakubonga ke namanje, zambule moya ongcwele, ukhulume ngentshumayelo yasentabeni eyashunyayelwa iNkosi uJesu. Siyabonga uJesu Kristu oyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu oyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele, akekho ofana naye, akekho njengaye. Udumo lonke lungolwakhe lumfanele, izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. Siqhubeka ke nenkonzo yethu intshumayelo yasentabeni. Intshumayelo yasentabeni sikuverse 6 kaChapter 5 kuMathewu. Uverse 6 uthi babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngokuba bayakusuthiswa. Babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngoba bayakusuthiswa. Into uma uyilambele uyahamba uyoyifuna, uma ithengwa uyahamba esitolo uyoyithenga. Uma into uyomele uyahamba uyoyithenga, noma uthumele izingane zokuthengela lolo hlobo lwe-drink olomele. Ukulunga ke akuyona into ofanele uthume umuntu ayokuthengela noma ayokulandela. Ukulunga kufuna uwena. Yikho izwi leNkosi lithi babusisiwe abomile belambela ukulunga. Ezinye indlela zokoma omele ukulunga ukuhlale ubonakala ungena emkhosini, ngoba ilapho lazitholakala khona izinto eziningi. Bonakale phathaphatha ubani usesemkhosini. Yini ubani wangena njalo emkhosini? Hayi bo, khona izinto zakhe ayifunayo. Womile lo muntu, womele ukulunga. Kodwa umuntu ofuqana nokudla nje, uyadla nje ekseni, uyadla emini, uyadla ntambama, uyadla 7 days a week, uyadla 31 days or 30 days a month, akukho nje ukuphumula. Akakomele ukulunga. Angasikhohlisa nje asho, ngiyamthanda mina uNkulunkulu, ngimomela uNkulunkulu, mina ngifuna ukukhula. Ayisebenzi leyo nto. Bathi izenzo zikhuluma kakhulu okunomlomo, actions speak louder than words. So ngabe magama ke ake senzeni bafowethu, ake senzeni. Sikomele ukulunga ukuze ubusiswe. Ukomele ukulunga uzosuthiswa. Abomileke babonakala, bayazidela, balahle ukona, batethe kukho konke okubonakala kukubi. Noma ngabe kuhle kodwa makubonakala kukubi bayadeda. Bayadeda nje kukho. Babusisiwe kabantu ababalekela ukona. Uxolo njengoba eshilo umpostoli Paul ngoba siKorinto wokuqala chapter 6 verse 18 athi balekelani ubufebe. Zonke izona azenzayo umuntu zingaphandle komzimba, kodwa ubufebe
ubona owakhe umzimba. Ubalekeleni khona abantu abangasenayo uno. Hayi uno nje into engekho. Qhamuka manje umfana shele useyavuma. Sekuyigame nje igame. And uzobona emva kwesikhathi esenezifo ukuthi wahambe eqoqa izifo. Noma ubani nje kuyena uyavuma. Aze ababhanqe. Hey bakithi. uNkulunkulu akasisize. Mhlawumbe umuntu wesilisa hayi akakhethi. Makuthiwa kufaka isketi nje. Ngikhumbuza enye indoda esiyashona eyathi iyayithanda lento ngendlela ukuthi uma kuukuthi asimboni ukuthi uphi asomcinga esikhotheni ngoba ilapho la yofela khona uyofa phezulu kwalento. Ngizama ukubeka kanjalo umuntu omdala uyangizwa. Wathi hayi nongicinga esikhotheni ngoba kusho sengifila ngibuyanga. Uyindlola uphala ukuthi wayengashiyi lutho. Futhi ihotela lakhe kwakuyisikhotha. Yabona nje umhlaba uzange ube nenkinga ukubhala ama records alo muntu. Awuzange nje ube nenkinga. Mhlambe nakuwena unayo inkinga ngendlela ohambe uzidayisa ngayo nangendlela ohamba uzidedela ngayo. Awusena mahloni ngethempeli likaMoya Ngcwele. Hayi amahloni nje awasekho. Usuhamba ulishofa nje leli thempeli. Kanti omunye ulishofa nje useshayiwe. Ushayewe ngokuthi angabe asakwazi ukuhlonisa okuhle nokubi. Uma uthanda uku-understand lento ufunda uRoma 1 qale lapha ya ko-2021 la kutshelwa khona ukuthi ngenxa yokuthi babe ngamdumisa uNkulunkulu, ngenxa yokungamdumisi nje uNkulunkulu, bengambongi, uNkulunkulu wabadikila, uNkulunkulu wabalahlela kukho kona ngoba basebephila ngakho. Qaphela ke ngadlali ngokulunga. Asithola ukulunga okuvela enkosini ngokukholwa egameni lika Jesu. Kholwa egameni lenkosi uJesu. Babusisiwe abalambele bomela ukulunga ngokuba baya kusithuthiso. Izolo ke sigcine sikhuluma ngokuthi babusisiwe abalambele bomela ukulunga. Sathi lolu hlobo lwabantu luyosuthiswa. Ukungabambeleli kwakho ekulungeni kuzokwenza ube nenkinga. Ukulunga kuhlukene kaningi. Khona nokulunga kwabantu esithi ukulunga kwemvelo esikuthola ku-Isaiah 64:16. Sonke saba njengongcolileyo nokulunga kwethu konke kwaba njengengubo enindwayo noma enindiweyo. Sabona sonke njengeqabunga nobubi bethu basisusa njengomoya. Ububi bakho buze bukususe njengomoya. Ususe ububi kusho ukuthi uphephetheka usenawethi. Uphephetheke. Sonke saba njengongcolileyo nokulunga kwethu konke kwaba njengengubo enindiweyo. Ingubo engcolile. Ukulunga lokho. uNkulunkulu akasize singabe nakho ukulunga okufana nalokho. Singabe nakho ukulunga kwemvelo. Uthi-ke umbhali sabona sonke njengeqabunga nobubi bethu basisusa njengomoya. Bhala kanjalo umprofeti uIsaiah. Umebhala umprofeti uIsaiah prophet uxolo. Ebhala umprofeti uIsaiah prophet siba naleso simo-ke. Sonke saba njengongcolileyo nokulunga kwethu konke kokunjengengubo enindiweyo. Kunjani okwakho ukulunga? Kuclean nje. Kunjani okwakho ukulunga? Kuyamthokozisa uNkulunkulu noma kukulunga okufana nesidwedwe esingcolileyo. Bekufanele ukulunga kwakho kube lokhu ukulunga okufuna uNkulunkulu. Ngabambeleli kokwakho ukulunga. Lambela womela ukulunga kaNkulunkulu ukuze usuthiswe. Ngabambeleli nje kokwakho ukulunga. Lambela womele ukulunga kaNkulunkulu ukuze usuthiswe.
Izwi lenkosi liyakhuluma Isaiah 55 verse 1 no verse 2. Uthi nichithelani imali, nichithelani imali, nichithelani imali. 2 verse 1. Wenina nonke nomileyo wozani emanzini, nani eningenamali wozani nithenge, nidle wozani nithenge ngaphandle kwemali. Kuyamangalisa amasizwe sibone uNkulunkulu esimema ngalendlela, uNkulunkulu esikhalimela ngalendlela, ngoba lokho kukhombisa ukusithanda. Phela wena uma ungamtshela umuntu mayona, khombisa ukuthi awumthandi. Ukukhombisa ukuthi awuzwelani naye. Kanti usenyameni nawe uzoyidinga lemkhuleko yakhe. Ngakho-ke yilwa, ungafuni ukubona umzalwane wakho ehamba ngamatshe. Ungafuni ukubona umzalwane wakho ehamba engembethe. Ungafuni ukubona umzalwane wakho enenkinga, ukhona wena ukhonza iNkosi uJesu. uNkulunkulu-ke akasisize asilekelele, ungabambeleli kokwakho ukulunga. Lambela womela ukulunga kaNkulunkulu ukuze usithiswe. Wenina nonke nomileyo wozani emanzini, nani eningenamali wozani nithenge nidle, wozani nithenge ngaphandle kwemali, yebo, iwayini nobisi. Siyamenywa-ke manje ukuba sihambe siyothenga. Siyamenywa uthi uNkulunkulu sithithelani imali kukho okungenamsebenzi na. Nina nonke nomileyo wozani emanzini, nani eningenamali wozani nithenge nidle niphuze. Noma awunamali woza. Angimangaliseke amabandla athanda abantu abanikela kakhulu, athanda abantu abanemali. Uthola sekuhambe kukanvaswa-ke kuvezwa imali ukuthi wena unemali uyisigwili unjani. Asidlali ikhasino la. Asenze izinto uNkulunkulu angazifuni la. Sihamba ngokwemiyalelo yakhe. Uyamema-ke bonke abamileyo uthi babeze emanzini. Nabo abangene imali abeze bathenge, ngoba ukuthenga ukuthola into ngelungelo. Uyayithenga into uthole nereceipt yayo. Siya-encourage la ukuthi asambeni siyothenga eNkosini uJesu. Kodwa-ke hayi kusofe sikhokhisa imali, kodwa-ke sizothenga. Isimangaliso sikaNkulunkulu wethu esimkhonzayo uyamangalisa ngendlela engimangalisayo. Uthi-ke nina nonke nomileyo wozani emanzini, nani eningenamali wozani nithenge nidle, wozani nithenge ngaphandle kwemali, yebo, iwayini nobisi kungabizwa lutho. And ama-commodities adulayo lawo, iwayini nobisi, kodwa wazona uzokuthatha nje ngaphandle kwemali. Nichithelani imali kukho okungesiso isinkwa nenzuzo yenu, kukho khona abanganelisiwayo na. Ngilaleleni ukungilalela, nidle okuhle umphefumulo wami ujabule ngamanoni. uNkulunkulu-ke usho njalo namhlanje imeseji yakhe. Uthi ngilaleleni ukungilalela, nidle okuhle umphefumulo wenu, bese niphinde nijabule ngamanoni. Siyambonga uNkulunkulu wethu osithandayo ngendlela emangalisayo. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Wozani-ke bafowethu, wozani. Phela ukhumbule ukuthi ukubusa akuhambisana, akuhlangana, kuyona into eyodwa ezweni lenkosi. Umuntu khona into kodwa nje. Khona umuntu nje oyikhethela ukubusa. uRoma 14 verse 17 uthi ngokuba umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla nokuphuza, kepha ungukulunga nokuthula nokuthokozisa nokuthokoza emoyeni ongcwele. Ukuthokoza emoyeni engcwele. Ziningi indaba abantu abathokoza kuzo, kodwa uthokoze emoyeni ongcwele. Siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu ngomoya ongcwele, ngoba konke kuyenzeka ngomoya ongcwele. Konke okungenzeki kuthina abantu kuyenzeka ngomoya ongcwele. Ngakho-ke umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla nokuphuza. Ukudla nje nokuphuza it's not a big deal. Akusona nje isimanga leso, ukudla nokuphuza.
Kusona nesincane isimanga. Lithi-ke kepha ungukulunga nokuthula nokuthokoza emoyeni ongcwele. Into esebenzayo ukulunga, into esebenzayo ukuthula, into esebenzayo nokuthokoza emoyeni ongcwele. Mawuthokoza wena uthokoza phi na? Yiphi indawo othokoza kuyona wena mawuthokoza? Yiphi indawo othokoza kuyo? Ngoba kufanele ulunge ube nokulunga lapho khona, kufanele futhi uphinde ube nokuthula. Ngoba aphumile amankentshane ezulu. Hayi aphumile azosihlasela. Sidinga ukuhlala kuNkulunkulu no matter what. Ngoba yena ungumvino wona thina singamagatsha. Uthi lonke igatsha elingahlezi kuye liyabuna, bawabuthe, bawaphonse emlilweni. So-ke zama ngawonke amandla ukuthi unazo izithelo ezikhombisa ukuphenduka. Zama ngawo amandla ukuthi uyayenza intando kaNkulunkulu. Ngoba ngaphandle kwalokho, hayi, asiyindawo bazalwane, asiyindawo. Kodwa-ke kuzosisiza ukuba ukudla kwethu nokuphuza kwethu kube ukulunga nokuthula nokuthokoza emoyeni ongcwele. uNkulunkulu wethu uyamangalisa. Avele asho nje into ongayilindele. Babusisiwe abomile, babusisiwe abalambile ngoba bazosuthiswa. Uyazi kuphi umuntu into esuthi? Ngisho ukudla epletini uyakushiya uthi tho kabili akushiye. Sekufanele kuyochithwa phela. Sekufanele kuyochithwa. Kusho ukuthi icala likulo muntu omosisa ibandla. Icala likulo muntu ohluleka ukukhombisa ukulamba nokomela ukuthula. Asilambeni bafowethu somiwe. uNkulunkulu uyasithanda. uNkulunkulu ufuna abantu abazoza kuye bomile, abazoza kuye belambile bomela ukulunga. Samkhumbula ukuthi wamemeza nakuJohn 7:37 njengoba ememezile la kuIsaiah 55:1-2. Uthi nina nonke nomileyo wozani emanzini, nani eningenamali wozani nithenge nidle, wozani nithenge ngaphandle kwemali. Yebo iwayini nobisi kungabizwa lutho. Ungathi umenywa kahle kangaka uqhubeke ube nomshado onzima. Ngabuza kuJesu, uthatha lo mshado wakho uboya kuJesu. Ungathi umenywa kahle kangaka ube nezinkinga wena ezingaxazulekile, kube nezinkinga nje esikhaleni esinikezile uNkulunkulu imkhuleko Roma 10:9 nomkhuleko kaMay 18. Hayi mina angiboni kahle, angiboni nje kahle. Ngathi umusa kaNkulunkulu siyawu-undermine. Singawu-undermine umoya kaNkulunkulu. uNkulunkulu wethu usithanda ngalendlela le emangalisayo. Ngoba nje wangishilo ukuthi kuJohn chapter 7 usho kahle. Kumhla uverse 37 lithi kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza. Wathi uma ekhona omileyo akezeke imaphuzi. Uma ekhona omileyo. Washo kowesifazane waseSamariya. Wathi ukuba bewazi ukuthi ubani ocela ukudla. Ukuba ubuwazi. Manje-ke ngeke sakhalela ubisi oluchithekile. We don't cry over spilled milk. Hayi asikhaleli. Kodwa nje uNkulunkulu wethu uma sifa sinjengamanzi achitheke emhlabathini angenakuqoqo. Kodwa uNkulunkulu uselusile. uNkulunkulu usigadile ngoba esithanda. Ufuna siye ekhaya ezulwini, hayi kwenye indawo. Kepha ngosuku lokugcina lomkhosi uJesu wema wathi uma ekhona omileyo akezeke imaphuze. Verse 38 okholwa yimi njengokusho kombhalo eswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Kugobhoza imfula yamanzi aphilayo. Ingakho-ke lapha kuIsaiah 55 ethi wenina nonke nomile nozane emanzini. Woze emanzini bafowethu. Akuwona amanzi azoza kuwe. Woze emanzini. Nani eningenamali wozani nithenge nidle.
wozani nithenge ngaphandle kwemali, yebo, iwayini nobisi kungabizwa lutho. Verse 2, nithithelane imali kukho okungesiso isinkwa nezuzo yenu na? Nithithelane imali okunganelisiyo na? Ngilaleleni okungilalela, nidle okuhle, umphefumulo wenu ujabule ngamanoni. Asimlaleleni okumlalela, lokho kuzosisiza, simlalele nje. Hayi-ke, ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sengifike emaphethelweni enkonzo. Engikutshelayo kuwe ukuthi uNkulunkulu abe nawe, uhambe ungabusona. Kukhulu okwenzela uNkulunkulu, hamba ungabusona. Masiguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga ngothando sithande ngalo. Ngiyacela-ke Nkosi lenkonzo ikhulume kulona loyo ilalela inkeneze, imsize akhule kumoya. Siyacela uNkulunkulu wethu, siza kuwe somile silambile, silambela ukulunga. Siyazi Nkosi ukuthi masikhule kuRoma 10 verse 9, masivuma ngenhliziyo lokho kuba ngokulunga. Siyacela-ke uNkulunkulu wethu, udumo lonke silinikeza wena. Nsuku zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Sisifike emaphethelweni enkonzo kwakunsibantu yavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.